Hey, what's up, everybody? It's your boy Samgilo Gandlela, better known as SMK, and you are watching Inap Infotainment. Namhlanje siyoshutha music video yenkosi yamagcokama. Angazi ushuthi laphi, angazi ukuthi yobe kwenzakalani lapha, kodwa ngiyayo ukuthi nje simele ukwazi wakansele kunini ngilindile la nabanye abafowethu kuyeshutha nabo bathatha isikhathi sabo bafuna ukufika and mina kade ngilana mfethu sengize ngiyagodola kuyabanda la emaboneni angifakanga nejezi nami ngizenza ijiji nje angazi bengiyaphethanga ijezi kodwa ke guys stay tuned for the music video. Will give you everything that you need and every action. Thank you. Sharp. So basically so shoot inkosi yamagcokama ingoma yakhe entsha kayenze no Musicaholic but I'm not sure ukuthi Musicaholic ugcine efikile Musicaholic base izolo yazazange senginike answer straight but utake him bezobuya Monday Tuesday yeah so I hope ukuthi Musicaholic ukhona problem lathi sisabhekene nayo mina ngingedwa ukuthi izolo ngiphuzile ukulala ade ngibhala storyboard salo music video la ne-19 ngesozenza but problem yami ukuthi ezinye izinto ade ngithinta ngazo sicebe ukuthi mhlambe akayihlanganise ziphuzile ezinye zazokuhlangana because nayo be busy over the weekend kakhulukazi intombazane engazothi asiyitholanga early esiyitholile ivuka igula namhlanje so kwamele sithole intombazane and then kwamele nami ngiqale somewhere ngiyolanda uphilani ngamdropha la ngaphinde ngihamba so basically mina bese ngifika ukudlula wena kuqala so intombazane ngitholile lentombazane sithola ngazi seyibona ukuthi njani akazi ithini ihlelo njani but ke bafowethu namhlanje so shoot music video kaSicebi. I'm the director of music video ngihamba no Wizi ngihamba no Bafana ngihamba no Philani ngihamba no Samkelo so bafethu asike sabe sebagena sizothi sithika sure sabethu bafethu sesifikile Denver la so shootela khona so ngizama ukufona uSicebi kodwa manje ifoni yakhe ngazothi ke ayiringi ke manje ayingeni hayi nansi ifoni ngaringi bo usibona ufbala muphi bala majita akhe na sengifikile la Dan oh mangingena ngemoto mangingena ngeenyawo yeah sure la uyibona double cap na la bajita o Drake lapha oh okay go Drake okay sure oh now wena wezi uzodlala wena uzodlala indima yakho yecamera kuphela nina bafethu nizoqhubana nihlalele emotweni uveze upho indabatili yibane ngale indaba zingisithile ngisho ukuthi ubani Denver hostel angihambi ngedwa ngiphethe indoda esize kuyona kahle man of the hour man of the moment inkosi yamagcokama sawubona futhi kunjani siyaphila futhi ngiyaphila no njengamanje ke obingelelayo Sicebi mfana kaDlamini emsenge emacuni yakopha esikhabeni esigodeni sakade ngamanzi bathi ukwenza sebegezile maqeda afika udla umhlanganiso namhlanje bafuna sisho music video wengoma song title ifoni yakhe inamba yakhe engakaphumi ke ezophuma nge-8 zaka-August ne project ye-Afropop yakulonyaka inkosi yamagcokama esiyenzile ingoma ke njengamanje sizoyishutha yona umusic video wayo ingoma ke ikhuluma ngentombi mfowethu ngahlangana nayo ngalahlekelwa inamba yayo angaphinda ngayibona yabo so nje inhliziyo yakhe ayimanga kahle nje abantu nje abayilindele nge-8 zaka-August full project ye-Afropop izobe itholakala wonke ama-digital platforms ongazowacabanga baye bethi ngesiZulu umuntu angakhohlwa lapha aphuma khona mina ngikhulele khona la
ngisafunda isikole ngihlala khona la eDenver Men's Hostel. Ubaba ube nezitolo nje yonke le ndawo lemkhukhwini ngikhulele nje khona la kakhulu, so that is why ke namhlanje sila sathi sizoshutha khona la ukuze ke abantu sokakhombisa la esikhulele khona bebone nje ukuthi impilo yala ihamba kanjani. Very interesting. Hayi asithembe ukuthi le ntombazane uyithole, le ntombi eyakulahlekela uyithole mfowethu, ningakuphuli inhliziyo ngoba ngathi umuntu onothando kakhulu. Hayi sesiyobona nje lapha ku music video ukuthi kwenzakalani, ngiyayithola noma cha. Hayi asithembe ukuthi nayo le ntombi le izoyibona le music video esobe sishutha namhlanje, iyazi ukuthi sikhuluma ngayo. Hayi siyabonga ke bhuti wami for ukuthi usivumele ukuthi interview siyabonga nokuthi usinvitile lana namhlanje ukuthi sizoshutha nawe music video 30 August. Siyabonga. Indabatili ibane ngale indaba zingisithile okwamanje basashutha the scene whereby ahlangana khona nale ntombazane yamnikeza amanamba walahleka, and then from lapho siya kule scene le lapho ebonisa lapho bekasebenza khona, lapho insizwa zizama khona. Stay tuned bafowethu, sasekhona. Danko. Igama lami ngokwazi ngwakaNtsele. Silapha as entertainment sizoshutha umusic video okaScebi featuring umusic hole kwi-album ezophuma nge-30 ukuphela kwayo lenyanga lenyanga ubani August kambe. Yeah, ekupheleni kwalo August njengamanje silana eDenver ehostela engicabanga ukuthi ikhane sifika kahle sizobheka ukuthi isimo sihamba kanjani. Iproblem esibhekene nayo ukuthi abantu besoshutha nabo babe slowly kakhulu, babe late, and then inkinga futhi esibhekene nayo ukuthi kusafanele kuqale ukukhulunywe nabantu ngemkhukhu yabo nazo zonke izinto, but izinto ziyahlangana. That's one thing for sure engayiqinisekisa. Konke sekuhlangene kahle njengamanje into esizoyishutha soshutha iperformance kaScebi performer ingoma yakhe, and then masisuka siyoshutha udadewethu le ngaphesheya naye emkhukhwini, and then emveni kwalokho kuzobe sekuba ukuthi sithola ukuthi uScebi kunabafowethu abasebenzayo lapha ngaphakathi, sithola ukuthi simshutha iperformance yala akasebenza khona. So ngizolonke nje nginibrief amakulokuqhubeka isikhathi intambo bengiyithatha kumfocus MK madoda, mina ngikhuluma as udirector. So stay tuned nibuke ubuhle balo music video, ningakhohlwa uyaphuma nje very soon. Danko. Indabatili ibane ngale indaba zingisithile ngeke ngisho ukuthi ubani. Indabatili ibane ngale indaba zingisithile ngeke ngisho ukuthi ubani. Indabatili ibane ngale indaba zingisithile Siyakuphi manje, kenzakalani? Seyiphelile i-music video or isaqhubeka, kwenzakalani nje? Awusibeke stars. Okay, njengamanje siyoshutha ijourney kaScebi nodadewethu which is ingaphandle kwasehostel. Ngicathi ingoma iyasho ukuthi ngidubulele zontaba, so siyozama ukuthi sehle senyuka siyobheka lezo ntaba lezo. So intaba esoyithola sizama ukuthi sithole at least intaba ekwazi ukufana nezase KZN, but solihamba nje lonke igoli sizama ukuthi sibheke ukuthi izona ziphi intaba ezokwazi ukuvuma. Sinethemba ukuthi angeke sifike abantu bephahla namakhandlela kulezo ntaba esoyihamba ngoba zonke intaba ziseGoli igcwele amakhandlela. Uyazazi. But ke sobamba no freeway ubheke ekhaya sizama ukuthi sibamba ama shot khona, but okwamanje sesiqedile hostel and siyabonga kubantu base Denver ngokuthi besihloniphe sikwazi ukushutha sesiqede, and ngendlela esishuthe kahle ngakhona yonke into yinto abantu abalindele iphilayo. All right. Le music video so far yiyo lento lebo lokuyifuna vele. Hayi kunjalo nje mfethu, indlela ayidirecte ngayo ukwazi isezingeni eliphezulu kakhulu, abantu nje balindele kakhulu into enhle. Into bebakuphathele yona Eish. Hayi abantu nje ke ngithi abalindele ukuthi ke yonke into ekhona kule video inhle, including intombi, everything. Out of 10 yona ungayirate ngakho intombi? 10 out of 10. Hayi siyayibonga. Yeah, yabona. Ungathanda ukuthini kwabantu bala eDenver hostel nje, noma ungaba advise ubathini abantwana balana aba aspire kuba ama artist nabo? No mfethu, ngingathi nje ke kuyenzeka
bangabukela kimi njengoba mina ngikhulele khona la so njengamanje ngisezingeni lomhlaba so nje kuyenzeka mawunalo ikhono kodwa just nje ukuthi ke indlela ke uyibuze kwabaphambili then yonke lizokwenzeka yazenzakalela. Okay hayi sithemba ukuthi basazoba baningi abantu ama-artist aphumayo khona la eDenver. Baningi naphuma before mina ngabala baningi kakhulu abantu abebehlala la abagcina sebama-artist nje amakhulu adumile. Yabona nje oBabthozani Langa wayehlala la enye hostel o-Khansela no-JBC babehlala khona la ngaphakathi uMgqumeni noMtshengiseni babehlala. Ngempela Baningi nje kakhulu abantu abebehlala la abagcina babaculi nje abakhulu abaziwayo. So ngiyezwa lengoma le ebesishuthela namhlanje eyolunye uhlobo nje ungazama ukusichazela nje kancane ukuthi iyiphi i-genre le ngoma le. Le project esoyikhipha le album ifola under i-Afropop. Lana siflexa nje ngeversatility mfowethu. Abantu aba-versatile ke. Iyagqilaza ngayo yonke indlela ekwazi ukugqilaza. Hayi man. Njalo nje. I know siyabonga. Njengamanje sisendleleni siyobheka indawo ezizintaba namba basilandela abafowethu la ngemuva sihamba nabo intaba esicabanga ukuthi ziyavuma zingaphi uma ubheka kula side angabovali so njengamanje siyahamba sibheke ngakovali isikhathi njengamanje kushaw 3 isikhathi 5 to 3 njengamanje isikhathi 5 to 3 ilokhu siqala ekseni ngabo 9 Dili Ibane ngale Intaba zingisithile Sesifikile ke eintabeni angeke ngize ngisho ukuthi ezakuphi kodwa sisentabeni manje sigcine siyithola intaba ekahle for the music video kodwa ke manje angihambi ngiyi1 ngihamba nomnumzana ngapha kimi ozoyichaza yena ukuthi ubani wakuphi nokuthi wenzani la namhlanje sabona bhuti njani baba hayi ngiyaphila wena hayi igama ke mina nguSimpiwe osebenzayo nje noSicibi kakhulu entweni eziningi ngiyacabanga abantu abaningi sebeyangazi cela usichazele kabanzi ngemusic video namhlanje nengoma nokuthi uhlobo luni lwengoma lo esibhekene nalo namhlanje umusic video wengoma uSicibi ahambisana kuyo noMusicaholic so isihloko angakabi sho ngesihloko kodwa nje ikhuluma ngabantu ababili abathandanayo bayabonana kube nakho ukuthatheka kuSicibi ethathwa intombi enhle sibonge kusisi osebenzisana noSicibi kuyishutha bese beba abantu aba-exchange amanamba mabe exchange amanamba uSicibi ke ngobuhlathi bakhe ewawasha amanamba kube ukulahleka kwenamba so ke usisi ke by chance kube umuntu omuvayo emakhaya uma emuve emakhaya kuSicibi ke ngobuciko bakhe ezama ukumthola ukuthi ukuphi okuyilana ke isincishe yokugcina ke lena kushuthi nje uthando olube ne headle kancane bese luba ne happy ending so sekuyiyona happy ending lese bezohlangana along the way siyakuveza futhi ukuthi kuze efike la kubenzima ube hike kodwa kugcine efika ke njengoba sesizoyivala yona le music video uhappy ngakonke okwenzekile yiko ebenikufuna vele wena noSicibi namhlanje hayi yagqilaza ngicabanga ukuthi nje izinga lizonyuka ke vele ke sihlale silinyusa unyaka nonyaka ngicabanga ukuthi nje abantu bazothola into bebengayilindele nebandla besishutha nalo siyabonga kwi-team konke nje bekuhleleke kahle from istory ukudirectwa kwaso ama location ethu ngicathi bemahle kakhulu nabo ke nje mabe portray istory ngicabanga ukuthi basenze kahle okay hayi siyabonga kakhulu mfowethu ngokuzivumela ukuthi sik-interviewe ube nelanga elihle sharp namhlanje njengoba silana entabeni sosho ukuthi sinethi okugcina lapho uSicibi ezohlangana noma inkosi yamagcokama izohlangana khona nentombazane okuwukuthi wayeyibonile edolobheni eGoli yasiyahamba iyamdukela mayindukela wahambe ibuzisisa la ehlala ngakhona mbala bebehlala khona wayibheka akangayithola kodwa idirection akayitholile ukuthi akahambe aze yofika kulesemsinga namhlanje ngokwe location sisemsinga la sohlangana khona intokazi esingaqiniseka ukuthi la khona uthando
ngendlela ikhona. So kulona lonke uhamba ade silihamba bekunokuhike phakathi bekunokugibela amaveni ngemumva bekunokuhamba ngeenyawo ibanga elide sasihamba sasayifika kulezi intaba njengamanje siseyintabeni sisoshuthi sinokugcina bafowethu sicela ningakhohlwa ukubuka lo music video umnandi ngendlela eyisimanga ningakhohlwa futhi ukuthola umsebenzi omusha wenkosi yamagcokama uzophuma nge-30 kuyo lenyanga noma nge-30 zika August angithi August manje 30 August 2024 exactly so isihloko sengoma sesiyasazi noma sisazi inamba yakhe okay isihloko sengoma inamba yakhe uSimphiwe bengisazi isihloko sengoma so isihloko sengoma inamba yakhe bafowethu siyabonga kakhulu ngakimi ukuvalelisa kwami seniyobona ngama behind the scene kube kwenzakalani ngesikhathi sizohlangana nabo ugcina danko